ngihloniphe ubaba uNhlapho nomama uNhlapho ngabazali balombono omkhulu kangaka. Haleluya. Ngihloniphe kakhulu umfundisi babuMasinya nomama, nabo bephakathi kulena ndawo egameni likaJesu. Amen. Ngihloniphe nabo bonke abafundisi bebandla abakhona nabangekho egameni likaJesu. Awu amen. Ngihloniphe ubuholi bonke bebandla, ngihloniphe nobuholi babantu abasha obusikhandele ithuba lokuhlangana nabasezulwini. Amen. Sihloniphe kakhulu umfowethu Makagula, naye uNkulunkulu akufihle mphathi wami, asigcinele wena egameni likaJesu. Haleluya. Angihambi ngedwa, ngihamba nabazalwane bathandekayo. Abone kukuhle ukuthi siye endlini yeNkosi siyokhonza. Haleluya.
nabo ngiyababingelela egameni likaJesu. Haleluya. Ngibuliso mama, ngibuliso baba, bulisa insizwa, bulisa intombi, ngelihle igama likaJesu. Awu amen. Sihloniphe nabahlabelelayo, bahlabelela kamnandi egameni likaJesu. Awu amen. Siyathoba kakhulu mfowethu, mfokabaleni, mphathi uhlelo. Siyathoba kakhulu ngelihle igama likaJesu. Awu amen. Nomprofethi lapho blessing. Siyathoba kakhulu man of God. Siyabonga abangcwele okhulumayo ke bathandekayo uliyabona wakwaSithoma. Haleluya. Ngisindisiwe, ngiyamthanda uJesu owakhulula umoya wami ngelinye lamalanga. Haleluya. Ngiyathanda ukusho ukuthi ngangisona esibi. Haleluya. Ezinkosini siphinde sihloniphe ke bangcwele kuminister uMama uNkabini. Haleluya. Egameni likaJesu sihloniphe nakuminister Nandi ngelihle igama likaJesu. Haleluya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kushunyayeliwe kakhulu. Ngiworried ngezitsha ezikhona, ingazithi capacity yokwamukela azinayo. Haleluya. Mina bengithi mhlawumbe kuzothi mabeqeda omunye nomunye sibhekise enkosini bese sithi ngihawukele ndodana kaDavide. Manje ngibona indlela esicasual ngayo ukuthi we are just listening to another presentation, we are just listening to another sermon. Mina bengithi mhlawumbe sizobheka odongeni nakuthiwa our days are numbered. Wayibona ngoba khona indoda abathiwa put your house in order, ngoba uNkulunkulu uzokuthatha. Wathola le ndoda ibhekisa odongeni yayisithi inkosi khumbula. Haleluya. Yadangikwazi ukufa manje, khumbula. So siyabonga kakhulu kubazalwane abasikhonzile, izwakele inhliziyo kaNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi siphethe umyalezo ofanayo ngeindlela ezihlukile. Seningafulele nomthwalo, ngizothunga nami ngiphonse sivivaneni. Haleluya bazalwane. Usimbala ungilimazile kodwa nesihloko sakhe uphazamisa into yami. Jesus. Haleluya. Kodwa ngizawuthanda ukuthunga ngaleso sihloko. Awusibe ngisitholile ngabe nami ngisilobile phansi. Manje uyapha uNkulunkulu aphinda ancishe. Haleluya bathandekayo. Yangusisi into ethi number your days, for your days are numbered. Nendaba ye-obedience siyahlanganisa ngisho bazalwane, kufuneka siphume nokusho, siphume ne-prayer point. Mhlambe mangiqeda la kube yilowo nalowo akhale enkosini. Haleluya. Akakwazi uNkulunkulu akhuluma izinto ezingaka bese sihlale siqolozelane emehlweni. And then it simply tells us that we are just an audience. Siyixuku nje kuphela nehlwele. Asibona abantu abalungele ukuya ezulwini, asibona abantu abaqondayo ukuthi uJesu uyabuya masinyane. So ngizawuthanda nje mase siqedile bese ke sikhale enkosini nezinto ezicritical ezithintiwe engifisa nokuthi abazali bazikhalele. Sisimbala ukhale ngento ebaluleke kakhulu which is purpose. Hallelujah.
Ake wathi Dr. Miles Monroe, when purpose is not realized, abuse is inevitable. Hallelujah. Ya umuntu engenayo ipurpose empilweni kufana nomuntu oyorenkeni afika ngene noma ipitex ifika imbekela imbeka khona. Hallelujah. Kodwa umuntu onepurpose ufika erenkeni athi ngicele imitrade. Yeah. Hallelujah. Anoma sengenile abuze kulaba ahamba nabo ingabe siye endaweni eyodwa na iye imitrade yini le taxi. Hallelujah. Manje ngiyafisa ukuthi nabazali abazele sikhalele lento ukuthi Nkosi sambulele into baphathise yona laba bantwana, because we have no future without purpose. The power to say no to temptations, it's rooted from where you are going. Hallelujah bazalwane bami. So amandla ukuthi ahlezi ithaleni yapi awumani ugibele noma yiphi taxi. Hallelujah. Manje njengoba bezala bengekashadwa ipurpose ayikho, njengoba beqedwa idakamizwa, they are too vacant, they are too available because they do not have anything to do. Hallelujah. I'm just putting emphasis bazalwane on what the Lord has shared amongst us ngokuthi sibhale phansi sizokwazi ukukhuleka ngayo. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. The obedience, it speaks to us as believers. Lithi iBhayibheli, rebellion is as the sin of witchcraft unto God. So makuthiwa we are rebellious, bekumele ngabe siyahlambuluka sithi Nkosi bheka ibandla lakho, uyabona selonile. Hallelujah. Limathise ngomsa wakho. Bekumele ngabe siyayiqonda indaba yokuthi makuthiwa si rebellious noma ungakhonjwanga kwathiwa rebellious, kodwa imessage isho njalo. Ya ungacabangela omunye ucabangele no ibhekisekile uStroma ithi I am rebellious, and the sin of being rebellious, it's as the sin of witchcraft. Ufana nomuntu othalathayo na ungalaleli, especially now uyikholwa elikholwayo kodwa elingalaleli, ufana njengomthakathi awuhlukanga nakubalwa abathakathi na ukhona. Uze wayichaza uSisinandi wathi just think of the selfishness and the people that you are compromising by your disobedience. Hallelujah. Ubuthakathi bonke lokho ithi umbono ka20 something years wena uqede nje ngesono bese usulele nabanye. Hallelujah. That's witchcraft, because you are doing this ngenkani uyenza ngamabomu. Hallelujah. So izinto lezi bekumele ngabe ngaze nginyathele la siphenduke enkosini sithandazele. Hallelujah. Kodwa ngiyazi emphasize so that isitha sinayintotshi. Ngithi mangiqeda omunye nomunye sikhale enkosini. Hallelujah. Impilo imbi kakhulu for ukuthi size sochitha isikhathi sibukelane sizobona ubani uthini kanjani. Life is too bad. Hallelujah. It's too evil. To Paul, redeem the time, for the days ifuli insuku zimbi kakhulu. So okuncane nokuncane sikutholayo asingabi casual ngakho. Kungangakwenzela isense manje, but give it time and then you will understand ukuthi lento kwakukhulunywa ngayo kwakuyinto engizohlangabezana nayo. Ngangayithatha serious. Hallelujah. I'm even shocked as well that asiphetanga nama notebook to show the level of our carelessness and the way that we are not so prepared for the coming of Jesus. Kuyabonakalisa ukuthi we are so reluctant endaweni ezimbi noma singashumayela sithini, ngoba lithi iBhayibheli waphuma umhlwanyeli yohlwanyela imbewu enye yawela emhlabathini onamatshe. Ngoba lithi iBhayibheli uSathane uyafika kulo ongayi-understandanga into afika azoyiphuca yona lento angayi-understand. So now the matters of the kingdom, we cannot be casual. Ngoba your mind, you cannot depend on it. Inesifo sokhohlwa. Manje ngimangela abantu basonga izandla kuthululwa izinto zasezulwini. Umvangeli ukhulume ngezitsha, zikho izitsha mvangeli la sizokwazi ukuthululela khona.
Hallelujah bazalwane. Manje into ethi uzophuma njalo ngama afraid ngoba ngenzeka uphuma njalo bese kusolakala ababemile nakusolakala labafundisi bebandla kanti you were reckless with your living. Lithi iBhayibheli maye kuwe mhlaba okubusathana uphothelwe kuwe. So lo maye engathasimboni ingathasimqoni, but you can go into the streets and look at each and every umuntu ukhuluma iwami ehamba, and then you understand that ngempela usathane uphothelwe emhlabathini. Ngone bazalwane, but inkosi mayisize ngithi nje ngirectify izinto nyana ezimbalwa andokuba siqhubeke siye phambili isikhathi sisenaso. Jesu uyabuya maduzane abathandekayo, ngezi nje esontweni ungenanto yokubhala ngawuphuma la uzophuma ufundeni, because that's why sihlala ku TikTok. Uyabona the results yokuhlala ku TikTok ikwenza ungaphathi notepad, because immediately mawufika endlini masiqeda ukuthi amen uwe uyastreama online, and then how can we breed a powerful generation? Because our consumption is not good. It's not proper for what we want to do. Hallelujah bazalwane bami. Siyabonga kakhulu bangcwele bendlulisa ukubonga nje kuphela. Ngiyaphuthuma nje nami angihlelanga ibizoba inhle kakhulu lento yami uma bekuthiwa abantu baphethe into zokubhala so that we reference. Nikhona bazalwane bami. Manje abantu abaphetha into zokubhala bakusinema bazalwane. Babukeli bafana. Hallelujah bathandekayo. Babukeli bafana. Ngiyathanda we emphasize into yokuphatha into yokubhala. Why ngithi phatha into yokubhala? Ungabi umuntu owaziyo. Uyabona? uJesu lithi iBhayibheli ngosuku lomkhosi omkhulu uJesu wame endaweni ephakemeyo. Lithi iBhayibheli wamemeza wathi ukhona na yini owomileyo? Ume khona makeze kimi ezophuza. Wayesethi okholwa uphuza kanjani lo owomileyo? Okholwa yini njengokusho kwemibhalo uthi phakathi kwakhe kuyogobhoza imifula yamazwi phela. So lento yemibhalo ibalulekile. Ungamazi uJesu nentshumayelo zizakushiya endleleni. Nekuma simazi nemibhalo uNkulunkulu ungamazi nje neintshumayelo neinkulumo nokuthi kuthiweni, kodwa umazi ngembhalo kuze mayifika uSathane ukuthi it is written. Ikulotshiwe akuthula bena abantu. Haleluya. Ngizothula umthwalo la. Sihloko sami sithi the wages of sin is death. Umvuzo wesono ukufa. Okusho ukuthi anyone entertaining sin, anyone busy with sin, the results are simple, is death. We might not be realizing that death, but that death is at work in us. Ubona ngani emabandleni siyeza singena sinjalo siphume sinjalo, and then when we do diagnosis ukuthi what is this dryness ilethwa yini lokoma okungaka kunevangeli linamandla leli vangeli awabonakali, because mase diagnose us checka isono, it's part of the equation. Umvuzo wesono ukufa. La khona isono khona ukufa. Abobheke emjondolo omunye nomunye wenza into ayithandayo, and then look at the death that is at work. Hallelujah. The wages of sin is death. Umvuzo wesono okufa. Hallelujah bazalwane bami. The wages of sin is death. Isihloko ndaba leso bathandekayo. uNkulunkulu asisize. Hallelujah. Manje ngiyafisa ukuthi singasalele emuva izihlobo zokumkhonza uNkulunkulu. Shabakoseya. 2 Samuel chapter number 3 verse number 33.
In Him there is no failure. In Him there is no failure. In Him there is no failure. You are perfect in all your ways. Kazi ulebungcweleni bakho. Wawukathi uNkulunkulu izinto zingakabibikho. Nguwe izolo, nguwe namhla, nguwe naphakade. Awu koncebileke intaba kuyodlula konke. Kodwa izwi lakho lohlalela imingu naphakade. Amandla ezwi lakho asekela umhlaba wonke amisa nezilwandle. UNkulunkulu osengcwele wena ozwiwa ubumnyama bubaleke. Ubani onjengawe, ubani ofana nawe. You are Almighty God. Ethiopala kahle, you can do exceedingly and above, beyond our imaginations and what we can expect, using the power at us, that is Jesus Christ our Lord. Utoloba kahle singawenza konke ngaye uKristu sipha amandla. Utoloba kahle singaphezu kwabanqobi ngaye uKristu Jesu owasifela. Thobala kahle namahloni walelivangeli ngokuba lingamandla okusindisa. Baba siza kuwe nasenkambamba sizothi hosana, Lord save us. Sizokhala kuhle kaBhatimeu ethi indodana kaDavide ihawukele ikhabando shane bahasaya inandele basaya sino lelo bandla kosenywelo wathi amasango ehayitesi awayiphumelela kophela sengiyaloshana manda elemando seyakuphalasaya oshana mandele basaya ilabahasia sele bahasuka palasuya ephela suda andele sila haloshana mandosea onana selia nanosha epelia sando kopalasaya inehela sekepelia saya sepepelia sakopadaya zizona
naze kwabafundi bethi Nkosi awusandisele ukukholwa kwethu samanokopha sephepheni yasala sifana naleya ndoda eyathi ngiyakholwa kodwa siza ukungakholwa kwami samandele bahasaya shana manokopha siphuthume uNkulunkulu namandla kuseseyimini simele ukusebenza ubusuku bungakafiki shapakho sekete ilamano zeya oba uyesu ubusuku la kumele kusekube khona ozosebenza siphuthume uNkulunkulu namandla siphuthume kombela zeliyakopha shadasi sinjengo-Asafu owabhala athi ngingahlupheki awunawe kodwa manje iyayigcina imithetho yakho sinjengaye obhalile athi kwakungilungela ukuhlupheka ukuze ngizokwazi ukugcina imiyalo kaNkulunkulu ithi lawo shabahasataliya hanosha Yamando tekebela. Oh Lord Jesus. Yamando kobi. Siyabonga mangwethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Shabahasa. Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yamakusi. Thank you Jesus. Yamando koba. Shembetela sekete. Shano koba. Yamando kosi. We come before your throne, Lord Jesus. Usathandwa uhlelwekhaya sebe kubhekile abalaphaya owena usathandwa
Incwadi ka-2 Samuel chapter number 3 verses number 33. Jesus. Yes. Samuel wesibili chapter number 3 verse 33. Yes, Lord. Jesus. Inkosi yamlilela uAbineri yathi. Inkosi yamlilela uAbineri. Afe uAbineri njengokufa kwesiwula. uAbineri njengokufa kwesiwula na. Hallelujah. Ebazalwa amazulu ayakulilela namhlanje. Ave yini usibongwana ukufa kwesiwula na. Shamaya kophala saya. Nizwa amazulu ekhalela isizukulwane sethu. Esikhalela siphakathi sidumisa. Esikhalela sibhonza sishumayela. Nithi iBhayibheli inkosi yamlilela uAbineri. Amlilela uAbineri. Kuthi Abineri ndodana yami, hey wafa ukufa kwesiwula. Lithupa uthophana kahle ukuba siyazi ukuthi bonke abaphilayo bayazi ukuthi sizokufa. Kodwa ukufa abazalwane ngizosho ukuthi angeke sik-escape, angeke sikubalekele. Kodwa kunento amazulu ayinqabayo ayakhala ukuthi uAbineri afe ukufa kwesiwula yini. Afe yini uAbineri ukufa kwesiwula. Shanamando koseya khona ukufa. That one we cannot deny. Sonke siyazi ukuthi sizofa. Insuku zozelwe wesifazane emhlabeni sibaliwe. Kodwa abazalwane ngisenombuzo ukuthi afe yini uAbineri ukufa kwesiwula yini. Afe yini uAbineri ukufa kwesiwula yini. Ushanamando kosa. Inkosi iyasikhalela. Uyakhalela uSibongwana, uyakhalela uMagagula. Emazulwini kuhle kwenkosi uDavide ikhalela indodana yayo uAbineri. Anginankinga ngamagama inkosi ithi anginankinga ukuthi angafi. Kodwa indaba enginayo ukuthi angafa yini ukufa kwesiwula. Sokuncenga namhlanje. Sokuncenga afuna ukufa kwesiwula. Ngayivuma ukufa kwesiwula. Aninizwa. Mhlawumbe usabheke lokhu kwethuna. Ukude kakhulu mntana sekhaya. Kukhona nje into uthi ufe uhamba. Ya, khona into ufe uhamba. Ngibuke ivideo lapha yomntwana okhalayo ukuthi kunowesifazane ongenile ekhaya wasochitha umuzi wasekhaya. Uthi lo mntwana sasiphila kahle ekhaya. Uthi lo mntwana yonke into ihamba kahle. Kodwa kwafika lo wesifazane ongenasimilo, wahlulwa inyama yakhe, ongakwazi ukuyibamba. Wafike waphikisa umndeni wasekhaya. Ubaba wahamba, makehamba sisokola siswela neimpahla zokumbatha. Afe yini uAbineri ukufa kwesiwula. Ukufa lo indoda esikhaya nayo yokipita nabanye abafazi, yolala yozimkhulu kunqunu bayo nabanye abafazi. Ukufa. Afe yini uAbineri ukufa kwesiwula. Afe yini uAbineri ukufa kwesiwula. Shamando koze kamando sai. Nkosi yamlilela uAbineri. Shadoko zaya. Afe yini uAbineri ukufa kwesiwula yini. Uzobo wana ma
khona ukufa okungcono. Uthi uPaul angithanda ukuthi ngabe ngenalo ulwazi ukuthi bonke abathi befa bafele enkosini balele balinde usuku lokuvuswa kwabo bevuyela empilweni okungunaphakade. Ebazalwane amaZulu athi ngizophuthuma abazalwane basemayibuye ngisho ngithi amaZulu ayakhala ukuthi afe yini uAbineri ukufa kwesiwula. Ngiyababona abanye bethabuliswa ama-birthday yabo bethi +1 kodwa mangibheka mina emazulwini kuthiwa -1. Bathi imfihlakalo singayazi ukuthi kusele ngakhi afe yini uAbineri ukufa kwesiwula. To David, the Lord created me a clean heart. Do not take away thy Holy Spirit. Asana mando kosa. Ifuna abantu namhlanje abangehoshade bahasaya. Kone sizobaphuthuma. Kone sizobaphuthuma. Kone sizobaphuthuma. Afeyini uAbineri ukufa kwesiwula. Funda. Sizohlala phansi. Ushana Jeremiah 38 verse number 10. Kuku alele swe hayosal matune ni amakuku shabakosa alele swe hayosal matune Señor ngelinye lamalanga uthi uJesu kwake kwabakhona inkosi. Le nkosi yakhanda idini. Uma le nkosi ikhanda idini yathumela inceku zayo yathi phumani niye kulaba ibona laba bamenyiweyo. Mabefika kwabamenyiweyo omunye wathi ngisanda ukushada umshado wami usemusha angikwazi ukuphuma ngiyowathela. Ithi iBhayibheli abahlule bafike komunye athi ngisanda ukuthenga amasimu namatrektara asemasha mangingaphuma ibhizinisi lami lizowa. Aphuma abantu baye komunye umushana manokose omunye athi ngisasebhizi. Ithi iBhayibheli izibuye leyisebenzi mayibuya leyisebenzi zibuya zilethe report. Your peace is settled because we are a generation that is too busy for God. Omunye ubhizi uhlingana nendlu yakhe akazofa ishiye. Omunye ubhizi